Unsindisa akasondele ke kulungise le ndaba yakhe. Nsindiso. Wensindiso. Nsindi. Bobhuti la mina umshayeli. Izenzo zamalume enqoleni zilokho ezingilandele njalo ngisho ephushweni. Hello lasuku ngiyalikhumbula umalume ngikhumula ethi thula mshana musukukhuluma engihudula engidudula qeda ngisondeze eduze angiduduze wasikomelisa ngami umalume umncintiswane engangenelanga hawu kodwa nawe nquthu inkomo kamawa vuma kanjani ukuphuma esibayeni sami ngendluzula. Nami manje ngicela ukubonga emswaneni ngikhuluma iqiniso. Eksempeleni umalume akaqalanga wagcina ngonsindiso. Bafa ngathi kuningi kumele sikusondezele indlebe. Isiyenzeni futhi manje le ndoda ngenjebe. Khuluma tata ungasifihleli isilonda. Thina le ndoda sesifisa ngisho kuyibamba ngesandla sihlanganise namabonda. Khuluma ukuze sazi umalume makumele uphuthu simthume. Khuluma tata wenzeni siphuthume. Mina bhuti lapha ekhaya ngafunda ukuthi ukukhala kakusizi. Ungakhala kusabele bani uma ulinyazwa uye lo muntu akufanele ngabe uyakuvikela uyakusiza. U-anti yena ubekhona konke ubekubona kepha wakhetha ukuflathela ngishaya indiva. U-anti wazi kahle ngisho ukuthi umshana wena lo wokugcina uyiveza ndlebe kulowa muzi okusempeleni yilo malume onguyisi. Umsindo wenkinombo ushaya phansi kwazisa umalume wayengikhumula budlapha. Umalume akagcinanga ngokutondela esithebeni uphethe ngokushona emabeleni bingisuka ngaphi le ndoda empeleni. Bafethu ongenzekani lesi silonda sidala ushintsho kimi ngibhekene emzimbeni ukhwantalala emzileni okumfanele umalume emnikeni ngisho ukuzwa unkamisa wokuqala wegama lakhe kuyangithunuka angiphatha isijobelelo yafohlisisa indoda esibayeni yasitika yazinika esikhundleni sokungisindisa yaphetha ngokuzipha yazibusisa. Bafethi yaze yoma lembengu umalume azoyikhotha kumele simfuna jeze kusakhanya angaze agcwala isikhotha. Imvimbo yakho nsindiswa ngizwa sengathi siqaqambana kumina inkinga kumina iphindeka kathathu lo fele basingakamthatheli ngisho igxathu. Umalume akakwazi ukuphila efanele ukufa angaze afike ejele asingcolisela abantu abamsulwa. Bafethu musana ukuzondisa ijele ngamathuna ofanelwe inhlabathi yala kanikwe ithuba lokuyithwala ngesifuba abasele sebeyozila simculela uwahazulu. No anti bhuti omdala unesandla esikhulu ekufikeleni umalume naye siyamdinga kuzomela afike akhulume. We u-anti Mbungulu uncela igazi likaMalume nalokho akwaziyo ngakuphika nale ngomhlane kwazi kahle noma eselele ekhulukuthu. U-anti umgulukudu unokucabanga ngesisu umqonda ubuyisele emuva angawukhipha umphefumulo unesibindi sesisabekayo ngafunge senyoka akana blood kade niwater lihlobene ningahlobeni uyamosha. Njengoba nemakuvila phethina shuthe sesiyosengwa inkehli ezinye maziphuma ziyozingena umalume yakhokhoba ukubamba egcekeni asina kuyiyeke kubeni sazovuka imisikhanda iphathisa ngekhanda indaba lomndeni. Angithi kwashonina nathi impilo yomndeni indlela ebanzi kodwa kuyadinga ukuthi ngesinye isikhathi sihlale phansi sithelelana amanzi. Asithi sithelelana amanzi abenzi bokubi babe sebengaphakathi umhlenguli kanye nomthakathi uma ngenjalo bazowabona ngamehla amabele nyoka sekuyiko ukuthi bakhalele ngamasongo odade baqhunyelwa ngamanyongo bazosibona ngamehla esihogo kakade sisala kutshelwa yesibona ngomopho.